engathi uJehova ngangena phambi kwale ngane azibuyekezise konembeza kepha ngicela ukuthi mina kuba abazali abayisukumela leli hlazo namanyala kudilo nabo bese ngibonga abazali akade bekwi-conference yami izolo Nkosi yami ukuzehlisa ukuzithoba nemibuzo emihle ebuzwe abazali izolo abazali akade bekhona izolo balaphekile Ndlovukazi ngifihle lokho abazali akade bekhona izolo balapheke kakhulu right ngisho ukuthi Ndlovukazi uma namhlanje into ebengifuna sikhulume ngayo ngifuna ke sikhulume ngento engiyibiza ngokuthi i-tragedy of American Christianity ngesikhathi Christianity spread umhlaba wonke ama Britons ayishintsha to suit i-lifestyle yase-Britain. That's why we've got something called English Christianity. Now, there's something called Eurocentric Christianity. If you look at go France and the Orthodox Christianity, go Christian, all those things. Now, the Christianity we beg is suited Greece Peninsula, because you figure Peninsula, go Spain. By the way, Spaniards, they've got another type of Christianity, as well as school guy. But in Christianity, it mainland South America. Now I'm a Mexican. I change. It's a very interesting Christianity. It's fluid, deflates, defeater, lifestyle band. Okay. Now, let's figure US. I figure change. Paul, it's a game changer. In South Africa, I forgot about missionaries. Akuyona ke Christian defend ama missionaries kwaku undermine ukubukela phansi ukucekela phansi isithunzi somuntu omnyama ukudistort umlando wakhe ukwehlisa isithunzi sakhe nokucekela phansi unembeza umuntu omnyama unfortunately ke ba accept okhokho bethu le Christianity ngoba babe accept ngesibhamu babe konje ngesibhamu later on ingane zazathi ziyadlubulundela igeneration elandela yona yenza into evenye yahlekisa bakopisha American Christianity. To be honest, before the presence of the Almighty Lord, American Christianity is a joke. How so? Oh no, it is a joke. It is a joke. American Christianity, first of all, imisisa South Africa seko cut and paste. Okay. Yabo. Indlela abayistructure ngayo iresulthe ku cut and paste. Lo cut and paste uyingozi kabi ngoba awukho based on biblical principles. Yazi khona ukubheka ukubona umfundisi ufika afunda iverse leBhayibheli. Kodwa mengisathi uyashumayela kuvene kahlangane. Ukunake lokho. Yeah. How many times have you seen that? Many times. Yeah. Ufika umfundisi afunda iBhayibheli akhulume ngabantu base Edom. Uphuma kweqembu elaliya kwaIsrael. Kodwa meseshumayela uthi abheka ushumayela into ezenzeka kaMasho. Edom ama Edomites noMasho. How do they blend? Yini ibangwa Ndlovukazi ndakasibheka ukuthi ibangwa yini. It's because American Christianity focuses on individual prosperity, whereas the Bible focuses on stewardship. Okay. Yeah. Akasiye lapha na ku Matthew 6 verse 33. Matthew 6 verse 33. Lapha uJesu usithembisa ukuthi ama material blessings can be achieved by seeking the kingdom of God. Oh yes. But it's in America. Let's put it to America. America, it's your individual rights in Christ. Total distortion. This has led to pay as you pray. Yeah, who pay as you pray. That type of Christianity in America, it has led to pay as you pray. It's shocking. They are not demanding money. They are threatening you if you keep